Benyana Productions siqhubeka lapho nje njengamanje sasesikhaweni. Okay, sure. So right. Okay. Balaleli Benyana Productions sakhona esikhaweni njengamanje sinilethela ama winners njengamanje siphethe sinye sezikole abafowethu siyamangala ngoba MC asemba ukuthi akazange enze ukuthi amajaji lapha ajaje ngendlela errong. So sicela nje umfowethu asathulela ukuthi ubani uphuma kwesiphi isikole and baphuma number 1. Igama Sandise Sibongo ngakwaZungu. Isikole ngiphuma kusona isikhala senkosi. Njengoba siphumele position 3. Ngajabule kakhulu angifuni uqamba manga. Yeah, khona bekumsebenzi omkhulu futhi nokuyimisela bekukhona. Okay. Yeah, mhlambe insizwa nje iyakwazi ukuzibongela. Zikhona impela ngondaba emfishane manje ngiyaguqisa ukuthi ubungena apha ngengeswaso lento ngesikhathi manje engabe amajeleni leminyaka. Baqale Eqeda inkosi. Yeah, asike sizwe nje mfowethu ukusukela niqalile mhlambe umdlalo lo okuza la kwingezo until kuze kube manje. Isupport enitholile abantu abanixhasayo ngabe mhlambe nithola ngokwanele noma mhlambe khona la ningafisa khona ukuthi nithole olunye usizo. No, usizo alikaze lwanela. Ngikhuluma iqiniso. Siyafisa nabanye abafisa amalunda namalundakazi afisa ukuthi mhlawumbe aphosa isandla kulento enhle kangaka sesiqalile engaphosa ngoba into lethi esithandayo sengokuyithanda sifuna ukuqhuquzana nalabo abasilandelayo ngemuva. Mina nje ngenza umatric ngiyasiqeda isikole kulonyaka kodwa ngiyafisa ukuthi lento leyiqhubeka ngisho sengiphumile mina hayi ukuthi kumele igcine kulonyaka. So siyacela kakhulu babukeli nabalandeli abayilandelayo ingezo nalabo abangayithandi bazoze beyithande lento inhle ngoba manje silungisa la ekwabheda khona obaba bethu yabo la ukuthi khona indaba amabhinqa kuthiwa zonke amabhinqa afela cha sina clean siyaphasa futhi nama results akusho lokho asifakazela. Okay. So mhlambe ukusuka manje niya phambili uzoyila ukuthi kukhona i-competition ekhona kusasa ehluhlu but ke mhlambe ukusuka manje kuya phambili if ukuthi mhlambe niyahamba nakwezinye izikole indaba ye-transport ngicabanga ukuthi into ey-challenge mhlambe nenze njani ukuze nikwazi ukuthi nithole usizo lokuthi nikwazi ukuthi ukuyala kufanele khona. Angifuni uqamba manga. Indaba yomdlalo wakusasa bengifisa ngazi ukuthi singaya khona. Ngenxa ukuthi ke nathi ke singabafundi besingayazi ke besingekho aware. So besinesifiso sokuya kusasa. Sengicabanga ukuthi ngaba i-transport but la ngiyapheja la ama Everett ngiyapheja la noma kanjani abo nje noma singawulala manje siwashe manje sibuke senisayini siyakhona lapha uyabona noma kanjani. Okay, no siyabonga kakhulu balandeli Benyana Productions sicela ukuthi bafowethu abakwazi bakhona ukuthi basupport abafowethu bafaka isandla labesifaka khona ngicabanga ukuthi nje baningi abantu abakhona la endaweni abakwazi ukuthi balekelele izingane mazenza into ehle siyisupport kuze noma usuyiphuza yazi ukuthi ubhudi noma umalume kade ngenza right ubekwazi ukuthi angcono kusho into engenza iyabheka. Siyabonga kakhulu nje bafundi niqhubeke niphathe kahle nibe isibonelo esihle nasey'koleni nifunda kuzona angashiye ukuthi amabhinqa ayafeyila amabhinqa akwazi ukuyiphatha kahle niqhubeke nilisane nezinto ezingekho right esikoleni niphathe nje ngendlela niphatha ngani nibe clean. Siyabonga kakhulu. Okay.